Ngidalule. Haleluya. Ngizizwe. Haleluya. Simile ngenyawo. Jesus. Let me honor and greet all the servants of God in our midst. Apostle City, sibikele Apostle Ujwaha, abafundisi ekhaya bonke, abazali bonke. Ake sisho mhlawumbe sikhombe izandla zethu sithethele ubaba umfundisi u-Apostle ubaba uKhuba eseza ngaphambili. Ngicela sisho ngokuhlabelele sithi nomuqanda ngenhlupheko ngokubo yakubona ubase. Bonke libatshazwe igama lakho. Bonke abakholwayo bathi amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabuya lapha sithandekayo ngifisa ukuba kulolu suku lwesibili sibingelele kakhulu baba nomama uNgcobo abangabaholi bethu kwelihle igama leNkosi uJesu. Amen. Amen. Abafundisi basekhaya and all the visiting ministers abakhona, special greetings to Apostle City othandekayo phakathi kwethu egameni leNkosi. Amen. I was thinking ukuthi uMongcwele uzongivumela ukuba siqhubeke kwelesikhulu izolo, but ke akavumanga kanjalo. So we sisebenza kanye noMoya oNgcwele. Amen. Ayibonge Nkosi. Ngicela sifunde incwadi kaJohane chapter 1. Ngicela ukufunda ku verse 35, sizogcina ku 41. Sifunda together no Matthew chapter 28. From verses 19. I really don't know why uMongcwele just stressed ukuthi ngikhulume ngale nto namhlanje, because in most cases umshumayeli uyabe comfortable ukushumayela ngento mhlambe naye asesizakele kuyona. So but uNkulunkulu ekuphusha ukushumayela ngento nawe ungeke ukwazi ukuyiveza imiphumela yayo, it's a very challenging experience. Amen. Amen. Hallelujah. So we are one of those days now ngoNgcwele uzongishumayelisa into nami I'm sitting down, nami njani, nami ngihlezi phansi. So uMongcwele is gonna speak, nami lento ayikhulumayo uMongcwele uzoyikhuluma nami. Amen. So ke but kuba ngisho ushumayela uma bathi ushumayela ngento azi ukuthi no, inkosi seyusizile kuyona, sewumsebenzi sekundlulisela kwabanye okumele inkosi ibasize, kodwa leso ikhuluma namhlanje cha, nami ngisayidinga inkosi ingisize. Amen. Hallelujah. Amen. So that's what I'm saying. Yabo nje la izolo imnandi kabi because I was just declaring the blessing and I'm living in it. Amen. But namhlanje it's a different story altogether and I don't know Amen. why. UMongcwele vele engenza nje. Amen. Hallelujah. Asifunde ke mntaka. Yes, uJohn chapter 1 from verse 35 to 21. This is the beginning of the ministry of Jesus on earth. It is. That's what it is. Verse number 35. Yes. Ngangokusa futhi wayekuJohane ababili abafundi bakhe. Yebo. Ebona uJesu ehamba wathi, "Bheka, nanti iWundlu likaNkulunkulu." Uyasho uma ezithula bayifika uJohane, bambuza uJohane ukuthi ngabe nguye uMesiya noma siqhubeke silinde. Useyasho uJohane, no, angisiyena, kodwa yena ozayo uyeza. Amen. Akanakungibala, and lo ozayo anginalo ngisho ilungelo lokuthulula ngabe umchilo wethu. Uthi-ke kodwa mina ngiyilizwi lomemeza ehlane ethi lungisani indlela yeNkosi, nenze nani, yenze njani, iqonde. Futhi-ke uJohane, he comes and he announces ukuthi ukufika kukaJesu sekusondele. Amen. Nikhona, bathandekayo? Because o-Isaya bona bamemeza bathi intombi iyokhulelwa, angithi, izale intombi, bese umbuso bese mahlombe akhe, umluleko omangalisayo. Baprofetha o-Isaya baze bafa isiprofetho singafezekanga. Baprofetha all the other prophets, but into emenza uJohane abe great, emenza abe mkhulu kunabaprofethi bonke, ukuthi waprofetha into yenzeka ekhona, engafiki. I pray usuku namhlanje ukuthi zonke izinto eziprofethiwe ungafi zingabonakala. Alibonke igama likaJesu. So lokho-ke uJohane kumenza abe umprofethi omkhulu kunabo bonke abaprofethi. Bonke abaprofetha baprofetha, lithi iBhayibheli, baze bafa izethembiso bengazibonanga, kodwa bezithakazele zikude, bese ethi kodwa bayakhuluma ngathi, athi kodwa thina siphila sihamba kuzo izethembiso. Ikhona, abathandeka? So out of all prophets, John is the greatest. So now here uJohane ke uzo understand ukuthi ke uqala umsebenzi, uba nabafundi, but uyasho uJohane ukuthi uyeza ozayo. Amen. Yeah, so and uJohane ngiyamhlonipha because it then happens ukuthi two things happen. There's a moment la eba khona sejele uma uJesu esefikile, then usesenda umlayezo ukuthi akuyobuzwa ukuthi ngakube uye na uJesu. Base uyaphendula uJesu ukuthi hayi, abantu utshele uJohane ukuthi abangaboni bayabona, khona bathandekayo, nabangezwa nezinkulu ziyakhuluma. So because zonke izimangaliso uJesu azenza, wazenza ukuqinisekisa ukuthi unguye obelindele. Amen. Can I repeat just that? All the miracles that Jesus performed are in line with what was prophesied, that if he is the one, he must do this. So asikisimanga uJesu asenza ngoba nje uno wayefuna ukubonakalisa ukuthi uyakwazi. So zonke izimanga uJesu azenza zi in line with the prophecy of the Old Testament. So masaba nesikhathi sise Bible study, mafuneka sithi sibuke i-miracle bese siyayi-check ukuthi ibiprofetho yiphi, because kumele yonke iprofethi uJesu ayenzayo, I mean, yonke imiracle uJesu ayenzayo ibe connected, ibe ne-reference ukuthi prophetically kwakuthiwe uIsaiah 30 something, kwakuthiwe ukuthi bayifika abe yilanga lokulunga elinokuphila emaphikweni ayo. So kumele kube khona owesifazane ofike amthinte umphetho, ngoba umphetho urepresent amaphiko. So uma uJesu enguye, kumele uthinte amaphiko akhe aphile. Hallelujah. Zonke imanga uJesu azenza zi-in line ngokwaprofethwa ukuthi uMesiya uyakuzenza. Asithi amen. Amen. Now uJohane ke la sifunda khona abahlaba, asiphinde sizame futhi because I'm taking too long with the introduction. Abafundi ababili bezwa ekhuluma, bamlandela uJesu. Now what I like here, uJohane wayebana nayo i-witness yokubagcina abafundi balenga bakhe noma uJesu esefikile. So what is point number one? Ngiyamthanda uJohane ukuthi noma amandla esewathestile, wawezwa ukuthi kumnandi ukuba nabalandeli, kodwa angenqeni ukubadlulisela kuJesu uma esefikile. Amen. Thina amabandla siyawadedela emhla uJesu ebuya. Wafike malifika sonke sehla ehlane. Simnikeze uJesu umsebenzi wakhe awufela ngegazi lakhe. Nikhona, bathandekayo? Yeah, mayifika uJesu kophela uJesu, kophela umpostoli, kuphela ubishop, because there is nothing to do when Jesus has come. Wangazi noma siyovuma kuye ubishop nompostoli noma siyothi phakathi kuma kancane ngoba sisa-enjoya ihla. Ikhona, bathandekayo? UJohane uma embona uJesu ukuthi, "Bheka nathi iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe." Khumbula, uJohane ukwi-lineage. uJohane masihlehla naye ukwi-lineage, uzahamba sihambe azafike kwaLevi, uzafike ku-Aroni. So ngakho unalo ilungelo uJohane lokulibona iwundlu ngoba abapristi akade bekhethe iwundlu bazoba yiphasika. So now John qualifies to declare Jesus a lamb because bekumsebenzi wompriest ukuletha iwundlu ukuze lihlatshelwe iphasika. Uthi ke uJohane, "Bheka nathi iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe." Lithi iBhayibheli abafundi bakaJohane bamuzwa uJohane khomba uJesu. Amen. This night bamuzwa abafundi bakaJohane, bamuzwa uJohane ekhomba uJesu. Principle number one, we must be a Jesus pointing church. Amen. So a principle number one, a thriving church, a great church, yilelo bandla elikhombayo uKristu. Come on, Congo Church, we must point unto Jesus. Ayilutho lezihlala, ayilutho lethu. Inkinga yethu sisuke sifuna ukwadelwa abantu, kanti umsebenzi wethu akukhona ukwandisa, umsebenzi wethu ukhomba uKristu. Uthi uma ningiphakamisa mina ngizobadonsa. Umsebenzi webandla nabazalwane nathi sonke endlini ukukhomba uJesu. Singamthini umakhelwane, khomba uJesu, asikhomba uJesu, bathandekayo. Let's point unto Jesus and masimkhomba for the first time, simkhomba as the Lamb. Asimkhombe lethi imoto, asimkhombe lethi imali, simkhombe uJesu esindisa. Umsebenzi wabazalwane, umsebenzi webandla ukuthi siphume lapha ekhaya siyokhomba uJesu ejihadini, sikhomba uJesu osindisayo, izogcwala-ke lendlu. Phumani la kusasa niyokhomba uJesu. From tomorrow ngekho umuntu okumele afike la enganabo abantu abakhombisa uJesu. We waste so much money simisa amatende, we waste so much money, kodwa sesihlezi nabantu endlini abathule noJesu etekisini. It ends tonight. The greatest command in the world say you must reproduce after your own kind. Akube isade yokugcina kusasa yokuthi ube ungabi namuntu like. So I'm preaching this because this challenge exists even where I am. Sinabantu, sihlula abantu bezepolitiki. Do you know ukuthi ngokwepolitiki, if you are a member of a political party, automatically you are a volunteer? Yini volunteer? Kusho ukuthi awubi. Basebenzela lenhlangano ukubaletha abantu. Thina ilula into yethu, into yethu ilula, into yethu ukuthi sikhombe uJesu. Amen. So from tomorrow, no one of you is allowed to be quiet about Jesus. Amen. Otherwise, your membership must be doubted. Ngiyohlala ngifakaza ngithi uJesu uyinkosi, ngithi uKristu uyinkosi. Amen. Hayi lelo nje. Now, angiphinda futhi. uJohani wathi mayembona uJesu wangamziba noma azi ukuthi uma sebemtholile bazomshiya. Kodwa wakhomba wathi, "Bheka nathi." Ngoba uJohani uyazazi ukuthi anawo amandla wabishop okususa izono zabantu. Uyazi umsindisi. Bonke abantu ngabatshela ngoJesu, ngiyakutshela uyabazona. Umbuzo. Xoxa. Akekho umuntu omthandayo ngempela ongathula ngaye ungamkhombisi indlu. Not ukufuna lo muntu esezonweni. Suka namhlanje asiyothula ngabantu esibathandayo singabakhombisi indlu. Tshela bathathu ukuthi khombe indlu. We are a lamb pointing church. Jesus. Christ. Igcina ngilento yokuthi ume la ufakaze uthi nje inkosi yangena ngena nje. Amen. Yamkhipha basala omzala, basala ezonweni, basala. Inkosi nje yanginyula ngedwa nje. Uthatha ukuthi bonke abantu basindiswe. Into yokuqala umuntu omthandayo omenzela yona, umkhombisa indlu. Uthembeka nanti kaNkulunkulu eyiswayo. Preaching is the act of love. Ukutshela umuntu ngoJesu kuyisithelo sothando. Ukumzonda umuntu umnikeza imali ungamnikeli uJesu ngoba uzophupha naye. From today, umsebenzi wethu sonke kulebandla ukutshela abantu ngoJesu. I will talk about my Savior. I will talk. Singing joy, singing joy, joy joy in my soul, in my heart. I don't know. Hallelujah. I'm preaching something easy, but something very difficult. Ngoba ukube lento siyayenza, ngaba yikho lento. Sithatha imali 45,000 isiyobisa intela. Shumayele 2 weeks, sindiswa abantu abawu-8. Sibhabhadisa abawu-4, sala abawu-2 sikhonze lapha. 45,000 down the drain. Ngoba etendeni u-90% lokwabazalwane. Amen. Sibe shizona emakhaya siphila nazo. Sathula. Sisebenza nazo sathula. Kanti i-one on one ayidingi ngisho 2 cent. Amen. You pay nothing ukutshela umuntu ngoJesu ngelunch. Awudinge tende, awudinge sound, awudinge what, awudinge microphone, awudinge manzi, awudinge mshumayelo okhokhelwayo, udinga iphimbo lakho elithi usuzile ngewundlu elisusa izono zezwe. So this one God was when I am challenging. So mina ngithi ake sizame le into yokumsopha. Ngoba itende usuke hoping that they will come. Kanti uma umsophile usumazi. Amen. Ungamsopha nje lo. Oh yeah. Ake ngimemeze uthi each one bring one. Hayibo. Uthi each one bring one. Nisho ukuthi ngifuna kusasa. Siyibonile. Each one bring one. Mina usuqala nababili. Each one. Maye babili. Sekuyi-crowd leyo. Each one bring umlethe, umgade, umeluse, umgibelise, umhlangabeze, umphelezele. Amen. Usikhuluma umuntu oyedwa umgcina unyaka wonke aze naye ayimele naye amemo wakhe. Phinda futhi uthi omunye ulethe omunye, omunye alethe omunye, omunye alethe omunye. Akubona izosebenza lento mama sifocuse kuye njengoba sifocusa nakuwona ama-project, safocus endlini yaphela, safocus ey'ngomeni zathengeka, sathenga ama-keyboard, kodwa singefocus emphefumulweni ize ifele enkosini. Njalo njalo. Siyeza mama. Each one bring one. Hayi, bayeka abathathu. Makhona wesithathu mnikeze omunye ongenamuntu. Uthi hayi, ngathi sebebathathu bazomxaka. Ngicela ukupha nangu umuntu ngoba sengathi wena uyahluleka ukuthola into. Ngifuna oyedwa. Awuzame first, awuzame nje ku-WhatsApp mhlawumbe, wamvule nje, umzame nje ku-WhatsApp. Umzame nje umbuze ukuthi kusasa ume kanjani ngoba ngisho oyedwa ngamletho yedwa. Le nto izokwenza ukuthi obaba balethe obaba, omama balethe omama, intombi ilethe intombi, insizwa zilethe insizwa, othisha balethe othisha, amanesi alethe amanesi. Ngoba you reproduce after your own kind. Angaletha uthisha iklasi anikeze iy'ngane ezinye, kodwa yena angabheka uthisha asebenza naye ngoba oyedwa ubheka oyedwa athini umuntu uthi usuka kulo muntu oyedwa. Le project soyiqala sizoyibheka. Ngithi noyedwa akalethe oyedwa. Ngiyaphinda ngithi oyedwa akalethe oyedwa. Ayiphume lento yokufika esontweni uvathazela kunabantu abathandayo abazosha. Ubathanda, ubanikeza imali, yonke into awuthophi udlu. Bheka nanti udlu. LikaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Ake sizameni bafowethu. Ake sizameni bazalwane. Igama le-project lithi each one bring one. Igama le-project, bafundisi Shenge Gawuza, sithi nje umuntu akake alethe umuntu. Abe munye nje. Amhlangabeza, umphenze, amgibelise mengena mali yokugibela. Ngoba le nto yamatende iyabiza. Ifuna ama-keyboard, ifuna i-microphone. Kanti umuntu oyedwa usebenza naye. Umshumayeza for 2 minutes. Uma engakuzwa uthi-ke asambeni. Mengamthathi uJesu uthi asambe, usuka ukuthi asambeni. Uthi nje asinjalo. Sasala kanjalo. Ngizokuhlangabeza. Ngizokuphelezela, ngizokugibelisa. Abapostoli benze njalo. Asambeni siye, asiye. Uma ke ehlula ukumletha uJesu, umlethe esontweni. Bese kuyasho esontweni ukuthi ngilethe umuntu odinga uJesu ngoba senzela umfundisi makakubamba ukuthi bezoshumayela ngenye into. Asishintshe. Mhlele ukuthi hayi hayi mfundisi sifike nabantu namhlanje. So siyayicela i-altar call. Noma ngabe ufundisa ngokweshumi, ifake intwana nje ezobisela umuntu isho ukuthi mina asibuyele ku-altar call. May every Sunday be a Sunday of soul winning. May every Sunday sibize abantu kuJesu ngoba elaJesu lethu. Imphefumulo kanjelani manje? These things we start like that. Ngiyakhuthazela lezo sibaletha 2 1 Sunday. Ngisho ukuthi every Sunday is a Sunday of bringing people to Christ. Ileyo nto umuntu ayigada ayiqaphe sisizane. Sisizane. Iyalekelela lento yokuletha abantu enkosini. Sichaza khona manje. Asifunde amahlala. Kodwa uJesu waphenduka wababona belandela. Angithi manje ethi iBhayibheli uJohane mayebona uJesu iyangabazisi into ukuthi ubonile uJesu uma ungatsheli into ngaye. You begin to doubt ngoba awukwazi ukubona uJesu uthule ngaye etekisini umbone ngaye. Hayi uthi lo mama uthi uzalibona. Ungitshele konke. Ungenzi izigaba zokukholwa kwakho. Mbone kahle. Funda mhlawumbe. Ithi iBhayibheli uJesu wababona lapha. Belandela ngoba bathe nje babenikeza uJesu bamyeka uJohane. Balandela uJesu ngoba uJesu uma ephakanyiswe kahle abantu nje abantu abazibile ivangeli bazibile into zethu ezi-around ivangeli. Akekho umuntu uma uJesu umkhombe kahle ongeke amthathe. Amen. Ukuthi uJesu mletha erepwe ngento ey'ningi zesonto ey'xaka abantu. Abantu baxa isonto abaxakiwe uJesu. Mabembone kahle uJesu. Kuthiwa-ke banjani amahlaba? Banjani? Wathi kubo, nifunani na? Naye uJesu akayifuni lento yokuhamba nabantu angazi ukuthi bafunani kuye, ngoba uyazi uJesu ukuthi kuyenzeka setshenziselwe ezinye izinto. So ababuza kusekeni manje sathi kade ukuthi ninjani nifunani? Bathi Bathi kuye Rabi, okungukuthi ngokuhunyushwa mfundisi, uhlalaphi na? Number 2. Number 1, they were pointed to Jesus. Amen. So abantu abaningi lento ngeke abantu bafike kuJesu uma thina singamkhombi. Amen. Mntashumayela iBhayibheli sokusukelela kanti ngithembele ba umuntu bezosindiswa udinga umshumayeli. IBhayibheli lithi bayophenduka kanjani engekho oshumayelayo na? Amen. Yeah. Umshumayeli kagcotshwe. Akho nje umshumayeli. Umshumayeli oJesu. Amen. Nomthwalo womuntu. Ngisho i-fivefold nje ayinayo into umshumayeli. Upreacher. Once walo Jesu nje usungumshumayeli. iBhayibheli alikubizi ngopreacher, likubiza ngowitness. Ngoba ukwazi ukuthula kanti usendaweni yesigameko and isigameko uwe usindiswa. Yini isigameko? Sindisa. So akwazi kufika iy'ntatheli zizobuza bese uyathula kanti ukhona endaweni yesigameko. Le nto ekuthulisayo ukuthi vele isigameko siyakabaza senzekile. Yini isigameko? Uwe usindiswa. Ushintshwa uJesu. Akuthuleki uJesu lenza ushintsho. Nhlobo nhlobo zange umuntu wathula kube kuyena oyi first witness. Makuthule akekho ozolwazi lolu daba. Ibonele mina. Wawukhona mhla usindiswa. Noma wazibona usuphambili. Awukwazi ukuhluleka ukuchazela abantu into eyenzeke kuwe. Mina ngithanda hambe eBible College uyofunda iBhayibheli. Ngithe chazela abantu into eyenzeke kuwe bakuthi khona. Wawukhona mhla sindiswa. Umuzwa wami. Awukhona yini? Yini pho uhluleke ukuchazela abantu uthi bamthola unamba one wevangeli kayitholi nhlekele yevangeli amthola unamba one wevangeli basitholi isima sevangeli lafike langenela enhliziyweni asitholi isima. Awudinge Bible school, awudinge lutho, udinga uJesu enzipho kuwe bese utshela abanye lokhu uJesu akwenze kuwe, hayi okuzwe ngumfundisi epulpit. Amen. Ngenzela isimanga. Amen. Naleli vangeli. Fakazi weqiniso. You are ngoba awukwazi ukuthula kanti wena onobufakazi obuqamba ikhanda ngoba wena ukhona esigamekweni uJesu ehlangula impilo yakho. Amen. Ehlenga ekwenzela into nesiqiniseko ukuthi ayikho ngisho imali eyokwenzela yona. Jesus. Amen. Bazalwane, siyeke into emnandi yokufakazela abantu ngoJesu. Singanikwanga thuba singene etekisini nje sishaya ukuthi lezi ndaba zinkulu ukuthi ngingathula kuphele 20 minutes ngize ngofika eThekwini. Amen. Sengasuka la eNanda ngize ngiyofika eThekwini etekisini ngingayithatha vu. Kusho ukuthi indaba kaJesu ey'ndabeni onazo akuyona enkulu. Amen. Oh Lord. Kumele ke sihleke kwalapho. Indaba kaJesu ingakanani kuwe ngoba uyazixoxa iy'ndaba ezinkulu yilezo y'xoxe ekusini. Le kaJesu kwinto ezothule ngayo is not as important. Into kaJesu kuwe. Saze sathula ngoJesu ibinkulu indaba. Amen. Yo. Iyo. Yo. Sibabazi ikukula, sibabazi imvula. Umuntu akabaze ngisho ilanga egqoke ijezi. Yena ufaka ijezi ababazi ilanga. Aye Jesu. Olahleli, abantu ababesebafa, I'm one of them. If it wasn't for Christ, I'm one of them. I owe my life to Christ. So angiyikuthula every opportunity I get, I must share the good news. Ngoba igama ivangeli lisho indaba ezinhle and mazizinhle indaba athuleki nazo. Ama-teenagers, ayama-teenagers, abasha baletha abasha. Each one, bring one. Each one, bring one. And asiyenzi one Sunday siyeke ngoba indaba zinhle njalo. Angithi singofakazi abaqamba ikhanda ukuthi uJesu uyasindisa. Sathula. Amen. Sathula. Asithule, asithule, asithule. Amen. Angifuni ukusho amagama ezinto zabantu kodwa hey sesidlula nabantu abangaphathe lutho badlokoze endlini zethu. Hey sithule tu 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 asibizi umuntu esontweni asitshele umuntu ngoJesu asisho lutho ngoba nathi asazi noma siyayini. Uyakwazi umuntu ngoba nawe awungayisho noma nawe uyazi. Amen. Noma umuntu kanti kwawena usadinga uzimema. Kwawena usadinga njani? Do you know ukuthi ibandla lokuqala lalingenayo enye into ebalulekile? Bebevuka ekuseni bageze bagqoke balindele ukuthi uya ngakuphi. Sebathathwa lento ukuthi inkosi iyasivumela sasebenza sasenza yonke into sicabange ukuthi uNkulunkulu. The primary work of a believer is to follow Christ. Amen. Bayeka umsebenzi wabo kwaba kulandela uJesu. Kungafiki la inkosi izosiyekisa khona ngoba siyahluleka ukuyilandela uma sibhizi ngemsebenzini. Asisebenzisi imisebenzi yethu ukuthi isebenzele inkosi ukuze singathatheli ngenkosi. La usebenza khona akube yithuba lokusebenzela inkosi. Hallelujah. Amen. Usho ukuthi uthisha ukhonza la kodwa uNgcobo akakaze anyathele. La usebenza khona. La usebenza khona. Bengaka abantu abadinga uJesu. Amen. Yonke indawo namhlanje siyayishintsha i-platform yevangeli. Noma ngabe isikole noma ngabe isibhedlela, from today awuye emsebenzini wesizwe, uye emsebenzini wenkosi. Namahloni ngayo. Hello, inkosi impresse ngale nto iviki yonke. Inkosi impress, inkosi ingisola ithi you are not using the power and the influence I gave you correctly. Amen. Onke amandla engikuphe wona awokuletha abantu enkosini. Mangababoni awuguqula lutho kimi. Amkhulume ebantwini, ubukhulu bakho makungangiwinela abantu akungisizi ngalutho mina. Mayisizi iy'ngane zakho nabangani bakho akungisizi mina. Kushintshe bani ukuthi uyinto ethile emphakathini? Amen. Ube uthisha kwase Amen. And then uNkulunkulu uzuzele ngalokho ngoba nisho mazikho bashintshe nje phethe. Ngiyancenga namhlanje bazalwane ngobubele bakho. Tell your neighbor, "I am a soul winner at heart." Yes. Use your influence for the benefit of Christ. That's the mandate. Amen. Use your influence for the benefit of Christ. Amen. Amen. Akazuze uJesu ngezuzo yakho. Amen. Make wazuza nje lithi izulu sathola nathi. Amen. Thina make sazuza izulu liyalahlekela. Liyalahlekela. Funda amahlaba. Langa lishoni. Wathi kubo, wozani nibone. Ngakho-ke Bathi labafunda ababili uhlala kuphi? So there is a soul winning, there is a pointing to Christ, there is a following, but number three, there must be residency. Ngiyayithanda into bathi uhlalaphi. That's a long language. Uhlalaphi? Then Jesus said unto them, "Come and see." Kumele uyiphathe ngendlela ethile emsebenzini baze bethi abantu ukhonza. Bese uthi wena, "Come and see." Amen. Our church. Hallelujah. Kodwa akwazi ukuhluka lapha emsebenzini uhlula abantu for 5 days babe comfortable ukuthi bakuthole usuku. Ma kuyi-Friday bayidinga ibreak kuwe bathi ah siyabonga Nkosi Amen. ukuthi lufikile usihlalo ukhona umuntu ongayedwa olunye usuku nawe asixolisa indeni yakhe nje ngoba kunabantu abanje bayakhathala ubuso bakho. yakho, ngoba indlela oyiyo abantu nje bathi ake singamboni just for a Sunday. Can you boldly say to your fellow workers, "Come and see where I fellowship"? Amen. Can you boldly say, "Come and see"? Phela wazi uncisha umuntu i-drink, iCoke, kade niyiphuza, uthi mawiqeda nje iCoke bese uthi kuye, "Come and see my church." Uzothi bekumele ngoye iCoke le kade uyiphuza kuqala. Ungafika uncisha iCoke, sidlala sobabili, ungikhombise uJesu osezulwini. So maningi ama-dynamics enza abantu bangawineki enkosini, ngoba indlela esiyiphethe ngayo phakathi kwabo ayisenzi sibe able to win. Le ethi win isho ukuthi ziningi izinto esibafunayo. Umphefumulo womuntu uyabangwa, ubangwa into eyiningi. Ngakho uzowinela uJesu, lowo mphefumulo kumele ube sesimweni esibeka uJesu kwi-advantage. Ukuthi lo mphefumulo, kunabantu abaningi asebengayifuni inkosi ngenxa yethu. Bebengayithanda if it wasn't for us. Amen. Uthi Hare Krishna, the God of Indians, "I love Christ." Uthi if it wasn't for Christians, I would have been a Christian myself. Uthi into engenza ngabi umKristu akuyena uKristu, amaKristu. Amen. Abalandeli bakhe bangenza ngilahlekelwe i-appetite umuntu abakulandelayo. Kunokuba bavule indlela eya kuKristu, bayivimbile. Asiphile impilo emlekelelayo uKristu ukuthi akwazi ukubazuza abantu. Amen. Oh, Jesus. A compassionate heart. Funda ukubeka inhliziyo yakho phansi ngenxa yabantu. UJesu abantu ebasindisa ebazi enjani? Mangithe bazi, ngisho ukuthi ebazi, azi izimo zabo. Wena nje sa iyasisiza inkosi ukuthi awazi, ngoba wena maye wazi iyavaleka inhliziyo yakho umuntu masumazi. Kanti Jesu wakasindisa in fact Jesu uba ithi Bible uJesu wabezwa ukuthi bathini enhliziyweni zabo, bethule, wabezwa, kodwa wabezwa ukuthi bathini, kodwa awangabayeka. Wena umuntu nje nalo wayividlana waba yintwana, hawu, awuphinde umuntu umisa, hawu, wabona ingane hamba nomfana, awuphinde uyithi vuka kaJesu, ngoba already leyo ntombazana usuyiphika. Oh, Jesus. Usuyiphika leyo ntombazana, uphinde uthi vuka kaJesu. Ucabanga ukuthi uJesu uxakiwe ukuthi ingane iyajona. uJesu ingane uyazi isavuka ekuseni ukuthi namhlanje izojola, kodwa akushintshe uthando kwakhe. This judgmental heart you have pushes people away from Christ. Lenhliziyo yakho ecike ngezimo zabantu iyabaqhelisa abantu enkosini. Thanda abantu bazi. Oh, God. Umuntu does not give you a license yokumqhelisa enkosini. Basondeza behlupha. Amen. Ah, wena kwayinukwana nje uphumile kubo. Ah, uphumile, uphumile. Angiphathi ke make waziwa nengane ngaphezulu kwaba nengane. We babongu. We babongu. UJesu waphathisa uJudas isikhwama semali emazi ukuthi uyayitshontsha. Washo ukuthi ukuntshontsha kwakhe imali kusohlelweni lwenkosi. Ukuthi Kumele ayithande ngoba kufanele kube khona ozodayisa. Ngoba uma uJudas engamdayisa uJesu akafike esiphambanweni. Ya. Namhlanje ngizokususa esihlalweni sokwehlukela. There's no soul winning in judgment. Amen. So that's why Jesus, he was never a judge until he finishes his work on earth. Amen. No, ayihlangani soul winning ne-judgment. Kholwa as I preach ukuthi asikho isimo somuntu esingamehlula uJesu. Ikholwe leyo nto, ngizwe. Angabikho umuntu othi mayexake wena ucabange ukuthi nenkosi imxakile. When you make your standards to be the standards of God, Amen. you assume ukuthi hayi, sebonakele kakhulu la. Ngeke kusalunga. Hayi, asikho nje isono kuJesu asesaba bayivele zonke. Futhi kuye asikho esikhulu kunesinye. Amen. All you need to do is to love God's people. Amen. Thanda abantu bakaNkulunkulu ngoba usekubathandeni abantu lapho sikwazi ukubalekela khona enkosini. A soul winner akamejile ngamavesi, umeje ngothando. If you love God, you love people. Amen. And if you love people, you share them the good news of Christ. Whosoever you've never told about Christ, you've never loved them. Amen. Thanda inkosi. Ngokuthanda abantu. Thanda inkosi. Thanda abantu. Love God. Love people. And if you love people, you tell them about Christ. Noma bakhona ibhangwe la elezimali ungabatshela abantu kodwa uthule du ngoJesu. Kwafika o-TV, kwakini kwafika o-TV, kwafika abantu ezafika o-Triple M, batshela abantu kodwa uthule tu ngoJesu ngoba umuntu akathuli kubantu ngento ebenzayo. Yangabazisa lento ukuthi iyasebenza yini kuwe uma uthule kanje. Amen. Hayi, umuntu nje i-nature yakhe mamisho akakwazi ukuthula nesimanga. So nesihlale siqale si-check-e emakholweni ethu ukuthi ingakanani indaba kaJesu kuwona. Mhlambe sisihlupha ngabantu nje into kaJesu ayiyonto ethi. That's possible. That's possible ukuthi abantu esihlezi nabo into kaJesu ayikho phezulu. It's one of those things. Bahamba nje isonto. Nje. Nje. There's no big deal about it. So that's why it doesn't matter noma ukhona esontweni noma akekho, ukhona kwi-prayer noma akekho. Because into is just a by the way. It's one of those things that I do. Ukukhonza yenye yezinto engiyenzayo. You must make an assessment our churches. Abantu esihamba nabo into kaJesu ubona ingakanani? Isho ukuthini kubona indaba kaJesu? Because uthi uphusha abantu baphusha umsebenzi wenkosi kanti kwamsebenzi wenkosi awuyona into etheni kubo. Nje ubiza i-conference bayibuza nje ukuthi kwakuyini kanti izoliyana nje ngoba ayikho lento ethi okwasisiza abantu conference ngoba kwenzela abantu into okuyitshela ukuthi iphezulu kuwo kanti lapha emuva kubona into ungazi ukuthi uzibamba bathi oh vele kunento enkulu kuwe kodwa i-response ukuthi lento inkulu kibohlelayo incane kwabahlelelwayo. Amen. It's a ivangeli, it's a by the way. It's not life to them. Kumele si-check abantu bethu ukuthi impilo yini lento kubo. Noma it's one of those things, isesiqalini esilinganayo nezizo zamzala. So nje uma umzala enebizo, sengihambile ngisebizweni kwami, angiphuthelwa lutho ngongabikho esontweni, because vele into kaJesu ayikaze iyakankulu njengalokhu ababeyibele ngale nkulu. Make ngaphatha ikhanda nje, angisafika ngesontweni ngoba angikholwa na ukuthi ngiye endaweni yokuphila siyaphansi into kithi. Sanibona, bazalwane. I think we should make those assessments. Sibone ukuthi kubantu bethu lento kaJesu ingakanani. Kwayena uJesu nje ukuthi enhliziyweni yabo masingayivula. Oh, Lord. Uphi, noma ulale ekugcineni noma uhlezi, because Jesus must be in the center. Impilo yomzalwane revolves around Christ. He is in the center and yonke into uyenza ngokohlelo ngakuma kwakhe. Kuthiwa when Christ, who is our life, appears, we shall be like him. Sihamba nabantu abanayo impilo ngaphandle kaJesu. Some of our people, they can make it without Christ. Easy. Easy. Ah. Funa baba ukuthi what's a big deal, by the way? What is it? So may the good Lord help us. Amen. May the good Lord help us as we help our people. Mngcweliseni uKristu. First Peter 3:15. Mngcweliseni uKristu. Nimenza inkosi enhliziyweni. Ukuze nikwazi ukubaphendula abanibuza imibuzo ngethemba elikini. 3:15, First Peter. Engathi sake sibe ne-interview nje, singenzo one on one laba abafutha nama-members ethu, sibe sithi, who is Christ? Ah, kuba Kunisho unikeza umuntu responsibility enkulu kanti uKristu mncane enhliziyweni. Amen. Funda amahlaba sonto ngesonto. Le ntshumayelo nje ayangikhathaza. Amen. Wathi kubo, wozani nibone. Come and see. May we be the type of people who are able to bring people to our churches and people to Christ. And that must be our everyday project. Above all other projects. Amen. Amen. Come and see. Ngakho-ke beza. Oh, ngiyabathanda. Bayabizwa ukubhalela. Ngakho kanjani? Beza. Beza babona lapho Babona lapho enjani? uJesu enjani? Ehlala khona. What happened? Bahlala naye ngalolo suku. Abantu bethu kumele bakufunde ukuhlala nenkosi. Kuthiwa bahlala naye uJesu ngalolo suku. Ngokungaba yihora leshumi. Yes. Omunye walabo ababili abamuzwa uJohane balandela uJesu. Bezwa uJohane, balandela uJesu. Wayengu-Andreya. Omunye wabo ngubani? uAndrea. Wabo kaSimoni. Umfowabo kaSimon Petro. Yena wafumana kuqala umfowabo Simoni. Uthi nje umezwa lento yokuthi uJesu sefikile, wathi akwanele ukuthi ngiyithamele ngedwa, angihambe ngiyomngaba sinayo uPeter ukuba kekho umfowabo. Kunabantu abangekho phakathi kwethu, not because of God, because. Verse 15 esithi inzalo yowesifazane iyokhoboza ikhanda lakhe. Kusukela ngaleso sikhathi izizwe nezizukulwane they were looking for Christ. So uma setholakele akutholakali. Thinta umakhelwane bese kele akutholakali. Mayesetholakele akutholakali. Simtholile uMesiya. Simtholile uMesiya. We have found the Messiah. We are the church that has found the Messiah. Funda mahlaba kuyaphi manje ngosha. Funda kakhulu. Yena wafumana kuqala umfowabo uSimoni. Wathini kuye? Wathi kuye, "Sifumene uMesiya." Yebo. Okuthi kwakhulunywa uKristu. Wamisa kuJesu. Wamisa kuJesu. Wamisa kuJesu. Umsebenzi wethu wethu. Oh haleluya. Ukumfumana. Masimfumana bese siyaphuma siyomemeza. Siyofuna uPetro, siyofuna abanye sizothi, "Oh, the people of the world have been looking for him. We found him." Simfumene uMesaya. Okuwukuthi nguKristu wabe semthatha umfowabo. Asiletha abafowethu enkosini. Asiletha abangani bethu enkosini. Esisebenza nabo enkosini. Ihlobo zethu enkosini. Sanibonani bathandekayo. Wamletha enkosini. Singafunga ebusuku namhlanje. Sithi siyobaletha. Khulumani ngokhulumani. Asifungeni siyobaletha. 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 Jesu wambheka wathi, Oh, elabahasai. Kwathi mayefika bafowethu wathi joy yokubona umuntu efika kuJesu. Sagcina nini ukubona abantu beza kuJesu? Azakayilambele. Sagcina nini ukubona abantu beza kuJesu? Ithi bathi mayefika kuJesu bafowethu yahlala into emnandi emhlabeni yokuletha abantu. What a joy, what a joy. Amen. What a joy, what a joy. What a joy yokubona uJohane esenikezwe ihluthulelo. I can imagine ukuthi how Andrew was feeling when Peter was given the keys. Ebe azi ukuthi he was brought by me. I looked at my spiritual father on Tuesday when everything was going. He was remembering me. He brought me to Christ. Amen. Amen. Ngiyakuhlebela, ngiyakuhlebela. Ayikho into emnandi njengokubona umuntu wakulethe enkosini ehamba nenkosi. Amen. There's a family I pride myself in our church. La ngangikhonza khona kwenziwa kwathiwa senze into bring a friend. Ngamema umndeni wakwaThezi, niyabazi. Ngamema umndeni wakwaThezi. Ubaba nomama. Yazi bamema. Babe kuhlalisene bengashadile. Amen. Bafowethu, uyazi ukuthi uJesu abantu uyabafuna kodwa ufuna udinga wethina ukuthi siba expose ekutheni uyabafuna. Amen. Uzozwa la masiqhubeke. Awufuni, awufuni, awufuni. UJesu wathi, "Wena unguSimoni kaJona." Umbuzo wami uthi ungubani uJesu uthi ubani lo? Uthi uJesu, "Wena unguSimoni kaJona." Ya, kanjani? Uzakubizwa ngokuthi uKefas. Cephas, ya. Uhunyushwe ngokuthi uPetro. Uzoba uPetro. Ngangomuso wayefuna ukuya eGalile. EGalile. Wafumana. Yes. uPhilip wafana ubani? Filipu wafumana Nathaniel. UNathaniel. Wathi kuye, Wathi kuye, "Fumene lo." The message is one. Can I preach it like I'm feeling it? The message is one. Simfumene uMesiya. The same message that was preached by Elijah to Peter is preached now by Nathaniel to whom? By Philip to Nathaniel. We found the Christ. Yebo. UMose kanye nabaprofethi uJesu waseNazaretha, Benza njani? indodana kaJosefa. Ehhe. Nathaniel wathi kuye, Wathi kuye. "Kungase kuvele okuhle eNazaretha na?" Kungavela okuhle eNazaretha na? Filipu wathi kuye, "Woza ubone." The message is one. The message is simfumene. Come and see. Woza ubone. Yeah. UJesu wabona Nathaniel eza kuye. uJesu wabona uNathaniel. Wathi ngaye, Wathi ngaye, "Israyeli uqobo, yeah. okungekho nkohliso kuye." Yebo. Nathaniel wathi kuye, Wathi kuye. "Ungazelaphi na?" Wathi kuJesu. Jesu waphendula wathi kuye, Wathi "Ungakabizwa uFilipu, ungakabizwa uFilipu ngakwenzenjani? Ngakubona, I'm looking for you, but I was waiting for someone to bring you to me. Bangaki abantu inkosi ebabonayo kodwa wena ungabaleki? Bazozwa nini abantu ukuthi inkosi yababona ngaphansi kwesihlahla somkhiwane? Operation bring one. Noma ngabe ungaphansi kwesihlahla somkhiwane, ngiyamemeza siyobakhipha ngaphansi kwesihlahla somkhiwane ngoba inkosi yababona kunomntana. Nathaniel waphendula wathi kuye, "Rabi, uyindodana kaNkulunkulu, uyinkosi ka-Israyeli." UJesu waphendula wathi kuye, "Ukholwa, okay, ukholwa ngokuba ngithe kuwe, ngakubona phansi komkhiwane na? Uzakubona okukhulu kunalokho." Wathi kuye, "Qinisile, qinisile ngithi kuwe, nizakubona izulu livuliwe nengelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla phezu kwendodana." Umbuzo wami kulabantu abasindiswa bese bengahlali bazozibona nini zonke lezi zinto inkosi zisazobona okukhulu. Amen. Uthi hawu usathuswa ukuthi ngikubona ungaphansi kwesihlahla Khona ngale kwalokho. Uthi usazobona okukhulu, usazobona ingelosi zehla. Stick, remain in this house. Sime ngenyawo. Nazi message. Sisize, Nkosi. Sisize. Help us, Jesus. Hey, ngiyasiphumelela. Sisize. Nazi manje. Okubuhlungu nje kunabantu okumele ngabe wabaletha sebaze bafa. And bazofa. Amen. Igazi lakho. Ngale ntshumayelo inkosi ayixolele. Kodwa ke zenzo zakho uxolo malube established. Amen. Tshela abantu ngoJesu. Amen. So this week I found myself in the midst of people. Yakwisipanisha inkosi kimi yathi ungayikhohlwa into engikulethele yona la. Aphele ubumnandi bonke nami sathi wenza njalo. Ubona ukuthi Nkosi. Yathi Nkosi. Niyaphi? Kunabantu manje who are able to listen to you. Use that opportunity to tell them about me. Never. Never waste any opportunity that God gives you. Amen. Batshele abantu ngoJesu. Be responsible about God's people. Be responsible. Simple as that. Simple as that. Oh. 28:19. This is the beginning of abafundi bakaJesu. Wahlala nabo 3.5 years. Showing them how it's done. Amen. So that when 28:19 comes, he can commission them. But he showed them first. So that at the end he can commission them. Amen. Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho ngithi kini, hambani nenze izizwe zonke abafundi bami. Okholwayo abhabhadiswe egameni likaYise, neleNdodana, nelikaMoya, nibafundise ukugcina konke. Akekho la endlini onelungelo ukuba uJesu uma ukuthi akenza abafundi. Don't allow me to say, "May Jesus leave you." Thank you, sir. Can never be said better than Awumdeserve uJesu ma ukuthi ubukhona bakhe awubusebenzisi umenzela abafundi. Uthi lamagama athi, "Bheka nginani," washo after ebanikeze into afuna bayenze, so kunabo ukuze baphumelele entweni abathume yona. Why keep Jesus if you are not doing what Jesus is in you for you to do? We have deserved Jesus now. I'm giving you this time until iPasika to answer the question. Kuphi nje iPasika? And you can uyazi, you know what? Kuze kube iPasika angifuni abathathu, ngifuna oyedwa. Ozomlusa. Hey. Asifuna abaningi. Umqala manje. Ngiyambona nje ngokomoya. How many are we here? Roughly. How many are we here? Roughly. Ushers. Okay, I'll come and teach ushers how to count people. I'll come and teach ushers. Easy, you count the chairs. So ama-usher ayazi ukuthi izihlalo zingaki. One, two. So once waza wabona izihlalo ezinabantu, so uyabazi abantu bangaki. Right? That's how you count the church. All we need is times two. Njengoba kubona bebathathu, ngo each one bring one, le ndlu igcwele. Amen. Amen. Hayi, abantu bayadwa. And kumele igcwale ngequality yabantu abalana namhlanje, hayi laba vele kusasa izogcwala because bakhona vele. Okay, oh Lord Jesus, can help me, because if the, oh you Jesus Christ, abantu Afrika be crowd, beyini, from the crowd baba community. Amen. From what crowd baba yini? Community. Then sibafika sibe kwi-community, then we begin to preach and they become a congregation. Amen. From a congregation we get committed members. From committed members kuba khona a church. So kuyenzeke endlini igcwale kanti ukuthi sikhona sonke. Amen. You are not committed. Yeah, endlini kune crowd, kune community, kune congregation, onomasonto ke lesi congregation bathanda isonto, bese bakhona committed members. Then once abantu baba nale transformation, then they can be counted as a So that's why ke kuyagcwala ngesonto kuba suke sikhona sobanani and kufanele vele ebandleni sibe khona sonke. A crowd must be here because they become the place where we take to convert to congregation. Siphakamise izandla zethu, memeza uthi win, memeza uthi win, consolidate, teach and send. Siyabawina, siyabagcina, siyabaqeqesha, siyabathuma. Buza umakhe usuku wena. Abanye basadinga ukuwinwa. We win, we consolidate, we train, we send. Amen. Ngicela inceku yenkosi eyodwa phakathi kwethu eholwa uMoya oNgcwele ize izosikhulekela. Nami ngidinga ukuba ngozashe. Siyavumi sono sethu asibukho siyamakade. Ngiyangena.